Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iforex. Thola impelesi yemali manje kaBabu Dokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. uBabu Dokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi, akadayisi umshwalense. Siyabingelela Babu Dokotela, Babu wesizwe bawujabulile, babogqeleza ngokotela kodwa nyanga ngiyaqhelaza ngalento yeni. Yo. Sisethekwini kubanda kuphela, kushisa kuphela. Kuyashisa uma nemali. Babu Dokotela, Babu wesizwe bawujabulile, ufana umjeje ekhehlela umlungu. Siyathobeka. Sabo kakhulu Dokotela. Shuka memaza awuyigqokeli kuphela wena nje uDurban July uhlezi unje. Hayi hlezi kuDurban July. Hlezi kuDurban July. Dokotela yesiyabonga kakhulu Dokotela nokuba nawe namhlanje sibonga kakhulu. Engangisetshenzela umuntu wedayisa umoba ngamxosha. Ngapha komandeni. Athi uzongijayela. Ngazwasenzeni. Bezodayisa noma bemsebenzini ngathi hayi ngeke mfisana uyeke. Ngixoxa. Noma uya ngapha eTanzania ngixoxa naye ngifundisa iSwahili. Hayi lo wana ke wesilo Dokotela. Hayi ngixoxana mina. Dokotela. Siyabonga kakhulu Dokotela. Hayi kunzima kakhulu. Dokotela sibonga kakhulu ukuba nawe namhlanje. Dokotela Babu Dokotela TV. Dokotela sikhuluma into ezifew but ezibalekile. Ngiyazi Dokotela ukuthi ngalo ukuthi ubuye laphe ngokwesintu but na isikole sikhona Dokotela sikuhle sikubonga futhi Dokotela ukuthi inyanga ibalekile ifunde yazi. Siyathobeka Dokotela. Dokotela if sikhuluma ngemalva tonic esithi umuntu angayithola ngo50 yini yenzani Dokotela? Isiza ba? Malva tonic. The price is already embarrassing. The price is embarrassing, but the most deadly bullet is iphuma kulesibhamu esincane kuthiwa ithuthus. Yeah. Because umuntu ujule ngayo sincane compared to AK 999, but inkinga yakhona ikhipheki because it has never stopped moving phakathi kwena. Asiza kwimalva tonic. Price yayo it's embarrassing. No one will trust them. Something that cheap, but I did my clinical analysis and I did my in vivo, I did my in vitro test, and now I'm due for apoptosis analysis. I came to a resolution that once a product yafika ukuthi isizokwenza apoptosis, you are allowed to use it for human treatment. Angiqale phansi uma usuyenzile in vitro training treatment testing, in vivo testing, meaning that toxicity uyayazi and ureducile apply ilwaneni uyapply kubantu wabona amasampule ebuya ngokuhlukana kwabantu. We have attacked abantu abanoshukela grossly. Athi umuntu Babu Dokotela ushukela kagogo awehli. And then usejova ekseni emini ntambama. And then ngamabomu zakhe imalva sima. Igama ithi sima. It's a medical term issue to umuntu osokungabiliswanga. Sithatha amanzi mesithanda siwabilise bese sufaka phakathi lo muntu osowumboza kuyalinganisa. Or sithatha amanzi nje abandayo. Siublende umuthi bese subeke for 3 days. So blend subeke for 3 days and then ngesikhathi usuqala ungathi uyabila uba namagwebu bese siyawukhamake. And nakhona futhi umuthi wakhona ufuna istrainer esiyindwangu. Not isef leso strainer esiyindwangu ozosebenzisa once off because ufuna lento ibe hygiene as much it can be hygiene. Uyisenza once off. Lo muthi ke siwakhele umuntu othi unesifo sikashukela, uhlushwa ushukela awehli. Unamahlala khona but ayikho into ezwelayo kuyena. Amaphilisi asezigaba la ijele. Loyo gogo, loyo baba, loyo mama, loyo bhuti, loyo mntwana onjalo simdemanda not siyamcela. Simdemanda ukuthi akasebenzise into ezomsiza. Angisho lo mhlawumbe uzogeja simphoqa ukuthi akasebenzise into ezomsiza. Rather than ukusebenzisa into engakusizi ene long term side effect. Ayikusizi ine long term side effect. Imalva tonic umuntu osokuthi ufuna into ezomsiza usenawo R50. Afike Babu Dokotela anikezwe yona R50 ahambe usebenzisa yona. Nginazo into ezibizayo zingangenzela imali but I find the reason ukuthi akekho before sibe nemali aqale kusinda abantu because labantu esibalaphayo will be counted ezulwini lapho. Sure. And then these people will testify ukuthi yes he did this kodwa mina ngasinto soyena. Mina nginama testimony whereby ethi umuntu Babu Dokotela uyakhumbula ngangifaka ipipe la ngine cancer and ngafika la kuthiwa icancer abayilapha ekhona ngilapha and sinama testimony kanjalo that we are investing ukuthi when we passed for a judgment
testimonies will speak. Babu Dokotela babe sizobajabula mfana nje ekhehla emlungu. Ewunihlupha ngento okugqoka. Zamani nyanga. Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela siyabonga. Asaqala usebhokati. Yaqala usibonasa. Ngiyasibonga qala Dokotela siyaqala. Akuna nomqhalo zangoma lona akuna ucoshwa phansi lokuthi uthi wamuhle umqhele wakhe hayi ibhokati. Wamuhle umqhele. Ungene mole. Ukuthi phela ibhokati khona ayikwazi indawo ayikho. Le bhokati emole akakinayikho. Ayikho la. Baponya mola ayikho. Kodube village into yakho. Ya Babu Dokotela ufuna uhambe esentini ufike ubuze khona inibhokati. Uzaqoka nje udlule Babu Dokotela ungafani nawe umdlule. Babu Dokotela siyabonga. Ayihluphile emhlabeni kasofanele uhlule Dokotela. Uhlule. But Dokotela yazi ukuthi uqiniso ukuthi ngempela ngoba ukhuluma ukuthi abantu bafana nawe bakodlule into enhle Dokotela. But asikhulume Dokotela le eyakhulukazi emadodeni kubantu besilisa ekutheni Dokotela bafuna ukuyibona nabo behlonishwa nabo isithunzi sabesibuya uthi Dokotela ikhona ekuthiwa i-black stick umvusa wenkunzi emadodeni. Isikhuluma nge-black stick Dokotela usho impela kuze kusemnyango noma ithinto yakho Dokotela nge-black stick. Ake sithobeka kakhulu ngoba la sikhuluma ngento yabona ukukrekhelwa umuzi kanti ngapha kunewa verse inhlabathi yabhidlika lo muzi ufuna ushiye ukuwa kwenduku ke lokho endodeni. Yabona namhlanje kuyabanda kusazoba umgqibelo kube yisonto kusene kubande kakhulu ngesonto. Buphele ubuthongo. Phele ngo5. Lapho sesanibuka isilingi nobabili akwenzeki lutho. Sifuna ukubuyisela isithunzi endodeni. Akuyona into engane. Sifuna ukubuyisela isithunzi. Umuntu wesilisa wangempela noma wangempela uma beye kanye esiguqweni kwenele kubona. uNkulunkulu uzwile. Mebeye kanye esiguqweni uNkulunkulu uzwa hayi lento engane ukuthi kuyiwe 10 times mina ngiyoshawa 4 round angidlali mina. It because uphuwa. Kusukela namhlanje ufuna wazi indoda eshaya 3 round ayinamali lo ndoda. Hayi yabona nje isichaka nje leso nje isichaka. Ngiyakutshela mina nomkhaba wakho tshekile ngovesi wadutshulo. Ngiyakutshela mina uma ushaya ama round awu3 kumuntu esifazana unamali. Umuntu onemali akacabanga itotosi. Umuntu ongenemali ucabanga financially ucabanga ngemali at all times. Lento okusuke kujajuliswana kudlulwa. Not ukuthi suke si-investor. Size sixoxe ukuthi mina ngishaya u4, mina ngakulandela imbizo mina ushaya 5 because uphuwa. All people who speak about sex are poor people. Great people babuka le channel. Great people ba producer into nenenzoyilalela because we are great. Lamakhaza thina was affect ukuthi bank balance thina. Awungilalela ukuthi ngithini. Lamakhaza lawa was affect. Affect ukuthi namanje sokuthoba namalini. Namanje sonika abantu malini. That's all. Babu Dokotela bawe sizobajabula mfana from the kitchen. Into silisa thola i-black stick men's libido 500 rand ubaba izokulekelela kakhulu uma unoshukela ngicela uyithathe uma usuthathe futhi nemalva tonic uapply so that i-pancreas yakhe izosebenza ngendlela eright ukwazi ukuthi abantu kuyayithathile into zuma kanti kunoshukela isebenza wayiyekelani imalva tonic ngoba ibivesi ikhona iwu50 rand Babu Dokotela bawe sizobajabula mfana mhlanje akhehle ngisathobeka. Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela. But Dokotela kusungenza manje ke ngikhulume ke into esela Dokotela. Uyazi ukuthi amabhadi umuntu uwalanda ngapha nangapha ethi yahamba sekuthiwa unebhadi kumele ugeze kumele wenze nokulala nokudokotela umuntu ahambe kuzo. But Dokotela uthi manje umuntu cabela endishini ukhiphe leli bhadi leli ohamba nalo. Ithi Dokotela into ocabela endishini. Asibonga kakhulu, it's a good question altogether. Nginabantu abafika la kuBabu Dokotela bephethe abantu abeze kumina abaphatha imali yamaphepha serious money. Ngibathathe ngibase kwami ngifike ngibasebenze badedela. Abanye babuye sebezothatha into ezinkulu. Amunye abuya athi Babu Dokotela akayenze kulutho. Sengiyazi okay. Mengenze kulutho ubanjwe ile code. Ngiyamthatha ngimfaka emanzini akakhumule. Uma nje emanzini ngimcabe emanzini ngithatha isibungu isibhekisa ngakuyena bese ngiwufaka lo muthi ngithatha itshe lasemfuleni elathatha emfuleni umuthi ngiwufaka ngetshe lomfula kuyena angawuthinti ngesandla ufaka ngetshe lomfula kuyena emese mvalo ngithi mina akathathe lento le ahamba oyilahla olwandle aphathe imali ewu9 rand ama1 rand awu9
mesihamba ngoba sisuke sikhipha lento siyideposit mase sifike siyayikhokhela leso ibeka khona sisho sobuye siyilande nansi imali esiyicelela ngayo shiye phansi kubalekile kwenziwe lokho ebunyangeni siyabonga Dokotela siyabonga kakhulu dokotela siyabonga Dokotela mina ngazi ukuthi siyezwe kuthiwa nje uMaria kuphela wazala uJesu engalalanga nendoda kwayale wazalwa ke kwakuhleka dokotela kodwa dokotela sufike manje nenye science manje dokotela uthi hayi lo muntu lo ungamithisa ungalalanga naye asikudinga ukulala naye kanjani dokotela manje sikangithusa ke manje asidudla kodwa nje umbone impela siphusha siphusha lapha na lento ngizoyichaza nje kahle iwumona kunomuthi esiubiza ukuthi umhlakaza nhlansi loya muthi loyana siyawenza mase siwenzile sigcobe izandleni kanje yabo kodwa kunento esiyuthaka naye angeke ngisho mase sithinta umuntu yabo nje masibuye emhlabeni ngisanda ngihage ngikubambe izandla zami zibe around umqala nendlebe ngikubambathi ukuthi awu comrade ngishilo wathi sizoyithatha lento emvalo after 3 weeks kuzoqala kulumela umuntu uthi ngakusasa umugeza kusala amabala amhlophe ube neskin vitiligo kukuthakatha nje yabo nakho bona ke lokho kumithisa umuntu abantu baba nomona nengane yakho ngendlela eyisimanga ingane yakho iziphethe kahle ifocus emfundweni and then lento ezenziwa lelokushina ayizenzi lento kubhenga yenzi yazi kunengane zabantu believe you me you'll be surprised esingekho ku TikTok kunengane ezingenawo uFacebook not because they're stupid because they're organized bayazi ukuthi this not about social media it's about their academic bafocus kakhulu ezincwadini zesikole into enayo lengane ne-email address because esikoleni badinga ama-email lengane ke bazoba nomona ke nayo umngakho nje isishelo sakho esahluleka vese ngezathu ezithize sibe nomona ukuthi lo makoti useshadile ngokuthi uandamina wena athi ushada umuntu mina engamshanga induku yabo then ke lo muntu into azoyenza uzothatha umuthi ekuthiwa imfe yenkawu yathatha lo muntu ekuthiwa imfe yenkawu ngeke ngifundise grossly athathe umuntu ekuthiwa imfe yenkawu awenze lento ayenze mase yayomisa le mfe yenkawu mase sewomile mase yayigaya afake nalento phakathi ayigaya ibe impuphu mase ethi kanje athi kusula manje ukuthi sibanwa nakamithi hamba ulale namudlo kulo bezofaza benze yonke into athathe ulwandle afaka umchama akathathe umuntu ofake phakathi awushukuze lo muntu onemfenka awukhwifa amagumba amanomhlabathi noma ngabulele kuphi khona lo mbheda amgibele phezulu kwakhe lento uzoyenza isonto lonke uzothi esuka umuntu esifazane makuphela inyanga angayi kuma period hayi nje kunormal usazoya kuphele le nyanga angayi aqala solo ngathi aqala kushintsha manje appetite mephuza ijuice kube sengathi yambabela phuze lokho kube inhliziyo encane inyanga esithathu useyaphalaza iyaqala manje ngoba safuna ukumlingana athi hayibo ngiyavelelwa yini ngophela indoda isegoli indoda isemasosheni and then indoda ideployiwe state yena umama la kwe estate and then kwenzekani uthi aweza amabele aya nokugcwala aye kudokotela uthi udokotela uya 11 months pregnant 11 weeks pregnant and then athi kanti ingane siyeqiwe endleleni thereafter useyakhulelwa indoda iya recognize lokho embuze azama ukusibopha lento abazenzayo isisu kodwa sigcine siputshukile uthi 6 months ngeke usasibopha 6 months into eyenzeka usene sichitheke imisichitheka kuphuma ihlwile lingangithi spoon elithikizayo licuje ngaphambili langemuva likhulu nje thereafter isekuthiwana ukhipha isisu ukukhohlakala lokwakhe bethi bayakholwa hey kanti kusuke kulomuthi lo Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile dokotela kuphathwa umuthi awayile into yakho kuphathwa umuthi dokotela awakayeki lento yakho Qilaza kuphela dokotela nanga umuthi lo sihluphile hayi dokotela lapho ke isithunzi somuntu esifazane siya destroy completely abaye magcini bengena ngama drugs ngoba lento yakhe kade into ukuthi phelile kuthiwa wakhipha isisho like nje siyikhuluma hayi wasikhipha noma siphupunyela kuthiwa kufanele phela saphuphuma asikhipha ilento balala namadoda ashadile le ndaweni ingake ifihla ungamshaya uzuthi kodwa ngeke azasho yena uma ekuthe nje angazi ukuthi mkhulu soba phelile
impilo ke leyo muthi Hayi dokotela. chane le nyanga afuna singancengana la coke level uzoncengwa la Sise lapho dokotela manje usungenza ukuthi yazi ukuthi dokotela ke ngiyakubona dokotela lokho ukuthi nako lokho kuyezinye zendlela zeyishawo. Kuhle futhi la kodwa kuyasebenza kwabanye abantu kuhle futhi nakubona. But dokotela leyo ukuthi kunabantu abangisongelayo ngenxa ukuthi simbe sengisebenza kahle senginemoto sengakhile emakhaya na umuzi ukhona nakho sengiganiwe bayangisongela ke manje bakhuluma lokhu nalokhu amagama aziswana. Udokotela ke bakithi lo muntu loyo ke okusongelayo ikhona indlela yokuthi umshaye nomhluphekise ngazo nje inality nje ezimbala dokotela bese ke uyamshaya. Yabona abantu bayashawa abantu mkhulu. Bayashawa abantu mkhulu akunqayilelwa, abashawa abantu akunqayilelwa. Sikangile thina. Sithatha isithombe sakho. Ngingasitholi isithombe sakho, ngithole le message obungithuka ngayo efonini. Ngiyicrophe, ngiyiconvert ibe isithombe ngiyiprint. Le message lena ngizobe sengithatha inality, ngifake inality ngapha ezo5 zizungeze la. Bese ngizifakele le nality, bese ngifaka umuthi la, bese ngifaka ibenzini, bese ngikushaya. Bese ngiyishisa lento, bese ngiyicontrol. Lento ngifuna ukuthi mingena lekhanda lakho ubuchopho umuthi ngathi ubuzochitheka. Ungazi noma ufuna umuye etoilet uziclean yini uma usuqedile ube nje irobot, ube nje autistic, ube dismal because usuke vese ungihluphile. Yo. Usuke vese ungihluphile. Sifuna isithombe sakho noma le message usuke ungithuka ngayo ngoba ile message nesithombe sakho into eyodwa ngoba ine fingerprint yakho, iDNA yakho. You have sent it deliberately. Should you win? Funa ngikushaye ngayo ke. Funa ngikushaye ngayo ngigqumze ngayo. I-right kakhulu i-message angifuni isithombe uzodownloada ku Facebook umuntu. Ngifuna i-message la suke kuthuka ngayo. Hayi mshaye mkhulu. Mushaye futhi ungayisoli. Umshaye umusa umshayile bese sithole umhlanga. Umhlanga eready, umhlanga susike ngapha nangapha. Bese sifake inality ezu3 lana. Bese sifaka umuthi bese siyambhakaza. Simshaya ubusuku nemini bese sithola isikhumba sebululu silifake lamafutha bese sikushaye futhi bese sifake nemise siyakiyeka. Sifuna ukuthi uma ekseni kusa uya kudokotela sizikhiphe ubona amaphisa dokotela asebenza. Sikushaye ukuthi mekufika abazali bezokuthandazela sizikhiphe. Bebehamba ubona ukuthi umthandazo ukusizile emini siphinde sizibuyisele sikushaye. Ugqilazeke nje ngomuthi. Ngoba manje uhluphile ingakho umuntu ufuna ungamsukeli because umuntu akasukela umuntu. Ngamsukela umunye umuntu because uma usumsukela uzoqhilaza. Uzogqilaza kakhulu umuntu babudokotela bawusezibajabula ufana umhlezo yakhe ehlala umlungu siyabona. Induku kade ziyabuya induku kade. Kakhulu. Yabona ayimasuhluphile. Ngithatha inkukhu. Ngithatha inkukhu ebovu ngiyifaka ngibopha amabhayila. Ngibophela imhlophe, elibovu, elimnyama, elinjidi, eliyiparuka amabhayi yonke namase ngimbethunini. Bese ngiyigqibela induku. Bese ngifaka umuthi. Bese ngithi kusuka namhlanje usibanibani. Impilo yakhe ayindizi. Angalungelwa yilutho. Inkukhu uma kwathi uyayivimba uzocinga nesendizela ngalamakhelwa. Ngifuna yonke indalo ofika khona into nosizo ufike sethi usuka manje. Yake. Uyahlupha. Siyabonga. Dokotela siyabonga kakhulu dokotela. Siyabonga kakhulu dokotela. Na dokotela ke ake sikhulume dokotela ngomdonso wemali. Umdonso wemali with pure allergy phuma dokotela lapha kwenzakalani lapha dokuhlanganisa because umdonso wemali namandla wawo dokotela. But if sihlangana le allergy milk kusuke sesihlanganisa indodela. Allergies are very important. Allergies are very important. Kunabantu abaphuza ubisi lo lezitolo esizijwayele. But kunobisi oludayisa ka Woolworths lu testa different. Lubhaliwe ukuthi uyaxwayiswa lunama allergies because ubisi olungaphehliwe ubisi lusuke lu fresh ngale handlela ukuthi lu more like ukuthi into esobeleze nje besuke be eliminate ama parasite. But kuwena lifeje then I taste yalo ihlukile nalo seyithangele lezi izitolo. Lezi thangizo uyabona ngathi ubuye wafakwa namanzi kule nto le. Yabo. Then ubisi ke onama allergies usoyelo njalo romic. Uthatha ngifuna umuntu othi Babu Dokotela ngifuna umdonso wemali but I challenge ekunayo ngihamba udaba lokulimala.
abameli bangena ngapha nangapha Babu Dokotela emsebenzini bathathe isinqumo sokuthi njoba sesidlula iDurban July ayenzanga kahle company kunaloko ecwilile andithatha isinqumo sokudiliza Strange yeah. ngalondlela ke ngicela into engizoyisebenzisa sengenze noma yini ngithi mina ungayenzi noma thatha umdonso wemali umuse ungitholele ubisi lwamama lona eniqashela nje waniqashile nje akuphe nje ubisi oluncane noma ngabe into engange teaspoon yabo akhamele noma udadweni nje uthathe ulifake lapha emanzini then uma usuthole uma ukuthi ungalithola lo right lolo uma ungalithola tholo lwenkomo futhi esengiwe Okay kuma nami la noma ngabe lwembuzi noma ngabe lembuzi as long ubisi nje kodwa olusengiwe with raw cultures uma ungalitholi thola iqanda leli limhlophe uwulethu elidayisa futhi loqanda pure white in color it is high in protein very high in protein it's the most expensive one uma ungalitholi loqanda izanti ngisho njalo ngoba kunabantu abahlala ama estate we have to cover them as well uma usemakhaya thola inkukhu lele ebifukamela amaqanda ethatha lelo qanda lelo into ozoyenza ke ubisi lolo ngilifuna nama cultures ngifuna ugeze ngalo for 7 days ucommande le situation oyakuyona uyazi deadline mathe umhla 23 and then it's so soon geza ngalento le le nama cultures uyageza ngayo ebusuku uma uqeda ugeza ngayo uzongithathela le qanda leli elinama cultures leli elinama protein leli nkukhu ezalelwe phansi noma leli limhlophe uligcobe ngomdonso uma usuyahamba uyala umgaqo ubhizi khona kakhulu la nje umgaqo ubhizi kakhulu ukhulume yonke into oyifunayo leqanda uma usuliphahlaza phansi uhambe ungena endlini la umgaqo ubhizi kakhulu noma la ohlangana khona ohlukana khona kanje noma la uphambana khona wena uzobona ukuthi ngoba la uphambana khona right kakhulu noma la ufike kungena omunye kanjalo lapho iyona ke target yethu ke le but umuntu ole lo joinana nayo uthi section yonke lo ndawo y section siyawufuna lo but uma ukuthi awukho thatha lo busy kakhulu angakini ukwazi ukuthi lana nje uthi usamile beqhamuka imoto usamile beqhamuka ithi idlula ubuliphahlaza usho wenze la ushaya lo maqanda for 7 days ungitshela ukuthi usazodilizwa ngeke singaphethe imali ngeke uma ukuthi lo mmeli uye yabona ngibona umuntu mina ku social media obeleli phansi ukuthi ummeli wadla imillion ephuyelwe imali zaka Raf ngathi mina baba sabathinta mina kancane sebengitshelile bengizomshaya ummeli uGugu Jasmine bengizomshaya uGugu Jasmine namkhulu ngigangile ngizolithatha leqanda ngiligeza amanzi esidumbu angizokushaya kudide mina kushaya kudide ngifuna mina uphambane nemoto imoto menzi yale uzibona ukuthi ziyakulandela bese nushope bus hayi ngeke ngikushaya ngempela mina ngithi mina lo mmeli wasenongikhalisa abamletha la lo muntu ngimshaya ngishaya mina uGugu Jasmine ummeli ahamba odayisa ngama-aphula hayi ngeke ngishaya ngomuthi lana ke usuku usebenzisa umdonso for something that is very very serious very serious you putting attention uyahamba nokhuluma indaba ye-divorce uyodivorce nomuntu ongaze asebenze indoda engazi isebenze evesane nje yakuthola uthisha kade isecurity wayisiza yagcina driver akamasipala eyadlutshwala bayixosha wayibamba nentombazane ilele nayo emotweni yakho wayixosha yabuyela isibuyisithi siyakudivorce ikudivorce ukuthi uyibambe nentombazane emotweni yakho and usekudivorce lokuthi ngoba ubamba iphutha lo muntu akazasebenze wena une teaching for 15 years usebenza nina 8 years nishadile kusho ukuthi kuneminyaka eminingi kade engekho empilweni yakho yonke into yenziwa wena umkhave ku medical aid yakho ibond ikhokhelwa usethi siyakudivorce usedinga Babu Dokotela usudinga umdonso ke for that purpose ngifuna into mina esuka serious ulishaye leqanda lelumbiza ngeke azayi lapha yana hayi ngeke azayi lapha ukokhonta ise-divorce uzokhuluma wedwa uba njengamapipe kanje uyabuza ukuthi ukushayi kodwa njalo ukhona buzosinda ayingayishayela nje ukuthi wena ukhole ngiyayishayela uyabona nje yocontesta into serious uyabona kunomuntu oxoshisa emsebenzini uyokhuluma udaba lakhe SSMA uzobuza ukuthi ubani wangibona kuthiwa sibani uthi ngicela abe khona naye angikwazi ukukhuluma ngekho uma usuza kwaBabu Dokotela ukunika umdonso kunento ephuthumayo ngithi mshaye ngeke afike SSMA ngeke afike SSMA hayi ngeke kodwa ngipositive yabo lento ongathakathi izinyanga engakoni nje hey shaya isitha mkhulu ngamsukeli kodwa umuntu
Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela. Hey Dokotela yazi ukuthi the end of isigubhu is pending. And I don't know but yeah. Ithinto into lapha. Do you think ngempela it's coming to an end? Isigubhu semali ufuna siphele naso ngoba nginezizathu ukuthi siphele angiyifuni into engapheli. Ibingapheli I must tell people why. Umuthi oqala ngizokwakha umuthi wesigubhu semali ngahamba ngaye Akhonhook kuba bekuthiwa uma check. Wakunika ke imithi efuna ongifundisa wathi hayibona bayemashangani basakha kanje isigubhu semali. Okay ngadla ngaso ngamfonela uma check wathi uma check angiye wilo khona futhi Akhonhook umuntu onaso onalo muthi usewilo ngaphinda futhi ngadrive ukuya eAkhonhook kusuka la u13 hours Sure. U13 hours umuya eAkhonhook ukuya nokubuya 26 hours manje ufuna ucabanga kahle indawo enjalo ngithe bese ngiya lapha eWilo kungaphansi kwese Drakensberg aqala khona Drakensberg Mountain iqala eWilo kwanginika lo baba wathi kodwa naye into aphila ngakwazi ukundawo wesibili ngathatha isinqumo ukuthi ngizobuya ngibakhela abantu isigubhu semali but bese ngibatshela ukuthi hayi isiphethu siyasha isiphethu siyasha asimuvele kwezinye izinto akunankinga futhi kuphela so sesibanikile abantu sisazobanika abantu ngalomuthi osekhona uma ukuthi usuphelileke sekuphoqa ukuthi ke ngenze nje i-directorate ukuthi next August ngizobe ngingasasenzi sengiqhubele ngoba zikhona izinto ezinamandla kakhulu ezizongena emva kwesigubhu semali njengamanje ke isigubhu semali sikhona su20,000 rand but it is coming to an end as well ukuthi sibazi ukuthi abantu kunemithi engiyifakayo engingenayo endlini angizakheli angiyitype imithi seyihambela njengoba ngisho ukuthi i-return yoke lapha nes26 hours and awukwazi ukuhamba wedwa you have to number 1 ufuna ngihambe nomuntu ozongithestela ukudla engikudlayo igama lakhe kuthiwa Nazim Mohammed uyisulmane ufuna ngithestele ukudla ngihambe no driver aba u4 bese ngihamba nomuntu ozokwenza into ethi kuthiwa i-signal blocking mina check ukuthi akhona abantu abasilandela emafonini akwazi mention ukuthi i-signal ayi block kuze umuntu abangakwazi ukusithola eduza safety as well ngihamba nabantu aba9 mengihamba manje ke lonto ufuna ngiyiconsider ukuthi every day mengihambile I require a lot of people and then njengoba ngihamba nabantu aba9 nje angimali lo uNazim Mohammed ngoba labantu laba ngabasebenzi bami but you don't know ukuthi ubani othengiwe kubona you never go because imeso hamba kwazi on advance to uhamba nani awusuye ngifayela lekuko kodwa uNazim Mohammed uzomthatha Babu Dokotela baba sesibajabulile ufana umhlehla umlomo siyabonga Ngiyakuzwa Dokotela uyangizwa ngiyakuzwa Dokotela lapha Dokotela Imali Esheshayo myth sikhuluma ngani Dokotela Imali Esheshayo sikhuluma ngani Dokotela Imali Esheshayo imyth bakufonela abantu bathi Dokotela wena uyenze Imali Esheshayo ngoba manje siyakuthemba wena besicela ukuthi siyenze lo wena ngoba siyakwazi ukuthi une stable address kade sasebenza ngakho asikhuluma indaba Imali Esheshayo ngikholelwa mina entweni organic angifuni ungitshela ukuthi angothengisa inkomo ube ngibuye endlini ukuthi ayisesikhona ngivesele ngamikisa lento sakhukhumala no ngifuna ukuthi angcono kube yimina engobamba iqueue ngithengisa inkomo nesikwe sithi let us put things together into eziformal angikunike isigubhu semali into legit ekuzonika iprotocol yonke yayo yabo rather than ukuthi ngikunike ithemba ngikudayisela ihope ngithi mina nginike u7 rand manje uzobona nje bank account yakho kuzongena u38 rand and then abantu bemali esheshayo ababonge nje ngoba bayiqalela into ilanga selishona thina sifike lana kunendawo lana ekuthiwa iAsebu eGhana imali esheshayo bayakha phambi kwakho iCalifornia manje and labo bantu they are so stupid bakwazi ukufayela u50 million same time account yakho uthi ayibona account yakho inqunqu ukuphi njalo useGhana ithi inqunqu 50 million uma secela ukuthi kulo 50 million ucela umnika u5 million manje and then ukutargeta ngokwe profile ukuthi lo muntu unawo plus or minus 18 million ebank uma ngamfakela u50 million manje imali yakhe izoshintsha izothi 50 million imisiphende add imisithi 68 million ibalance yakhe awusana kushaya ithi guluthi nqunqu mesethi ucela kumnika u5 million manje okweyakhe wena isikhathi usumnika uthi uma uyicheck uthothi imali isesemkhathini
ngokuthi ufuna iqala ideclare ebank official wena uma usubnika u5 million kweyakho imali uma ufika eSouth Africa imessage ayisekho Yo. imessage ayisekho useyidelethile Hey. abantu aba understand uma kwakhiwa imali esheshayo la abantu abakha imali esheshayo that's so advanced thina singakwakhela imali esheshayo ulele ngithi mina before ngikhokhele ngicela ngiqale ngikufakele iyenziwa lo before ungikhokhele mina ngingakufakela u100,000 ebusuku uthi uyangena efonini yakho ipassword ayisasebenzi sengiyishintshile ngingena efonini yakho bese ngishintshe ipassword bese kudeposit 100,000 into ozoyibona nje message kuphela 100,000 deposited ref Babu Dokotela Pty Ltd uthi angena efonini akusangenene kwi-app yakho sengiyishintshile ipassword yathi 12345 ngalo ndlela wena uyangifonela uthi Babu Dokotela singenile imali ngithi yabona nje bese ngene ngicela ukuthi ningapheli awungakufakelanga u30,000 kuyaphuthuma ngoba ngangishiya ukuthi leyo mali ngithatha 30% kuyona Yeah. wena into oyenzayo ngoba ngitheme ngena kwi-app yakho ngathola ukuthi unamalini wena wona 190 bese ngithi nginike 30,000 wena unginike 30,000 emalini yakho vese uma usuya ebank usuyosho ukuthi usuthuthi ni-app yakho i-password ishintshile sebezothi unayo online banking ukuthi ya bese bethi ngena kanje computer bayi-reset kabusha uthola OPT number ucheck imali yakho ishoda ngo30,000 lo 100,000 engufakile usekho Yeah. ngenzela ukuthi bakithi zamani ukukhula ngoba nizobhubha induku siyakwazi ukungena ku-app yakho efonini yakho siyakwazi ukungena ebusuku uma usulele sifake izithombe ze-sex bese sifonela umngakho ngoba siyamthola umngakho about my wife bese sifonela umngakho eceleni sithi checka izithombe ezigcwele efonini yendoda yakho indoda yakho izothilele wena unkosikazi ebethatha ifoni uje uthi ayikhululekile athathe hawe ma ngiyavelelwa yini avusana kuvusa kanti athi vuka wena doti ufeda abafazi laba kuvula amapage avale iBhayibheli lavula liyavala uthi wena ngiyazi lento but isefonini yakho izithombe zabafazi egcwele ifoni yakho isilento isuke ifake ngenza ukuthi abantu abakhule because when it comes to cyber warfare it is so serious ifoni yakho lamafoni ena Android they are weak we can do whatever we want ngayo nje sikwazi ukungena efonini yakho ushintshe ipassword Singenza kuningi lapho. kuningi ongenzeka ngenile ngiyakwazi ukungena efonini yakho delete wonke ama message akhona ngikucheck ukuthi uyinyoni uthi apha makho ngishaya message ekhona lana delete lama contact kufana ama contact ongawazi ukushintshela i-email address angithi ngesikhathi ungena efonini email Address ngithi nje change email address yakho ngifaka email address anoma ubani emthandayo obviously ngisharisha ama contact naye uthi yangibazi labantu kanti vese uyinyoni sakutshengisa ukuthi unyezamane ukuphuma nje kulomqondo wemali shop because this is when izolimala ngempela njengoba ngisho ukuthi mina ngizokwakhela imali osheshayo ngizothatha imali kuwena ngizothatha u30% imisingenile ebusuku ngikufakela u200,000 ufuna unginike 60,000 uthi angena ipassword ayisasebenzi kodwa ngithi lingapheli engangenanga wena ayikho into oyenzayo command ibank nje ukuthi authorize ukuthi nje angene nje manje bank account yami unayo yebank ngaphakathi yo transfer le mali before uyokhuluma kuma inquiries ukuthi i-app yakho ayisebenzi ngesikhathi ungifayela u60,000 uma usufika lapha imali yakho ishoda ngo60,000 usele no7,000 ngoba ngubonile ngithe ngena abotho no67,000 anguthathe wonke Babu Dokotela bawesizwe bawujabule mfana umhleja khehla uzulu amancengezi you guys you just have to catch a wake up you are too sleepy Babu Dokotela siyabonga Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iforex. Thola impelesi yemali manje kaBabu Dokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. uBabu Dokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi akadayisa umshwalense.